Cha bafowethu anginibingelele. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngiyazi ukuthi lesi sikhathi beningilindele kakhulu njengoba ngike ngadlulisela umbiko einsukwini ezedlule ukuthi namhlanje ngoyinikeza isikhathi ke ngizokhuluma nani. Mhlambe ke nilizwe nami ilaka lami. Ngiyazi ukuthi uma abantu bekhuluma amaphimbo abo uba ngabe louder than elaloyo muntu. Kwesinye isikhathi ke ugcine inkulumo sekuyilena yalabo kuyibona abayikhandile leyo nkulumo. So ngithe namhlanje angizonikeza mhlambe kule series engiyibiza ngokuthi iqiniso elingembathisiwe ngoba liyahlupha nalelo lembathisiweyo liyahlupha. Ngithe nginitele nje nginikeze iqiniso linjengoba linjalo. So ke kulamasonto ayishumi ukusukela namhlanje umubala nalela namhlanje injongo enkulu yami kukunazisa ukuthi kusuka kuphi kuze kuzofika la nanokuthi sibheke kuphi ngoba phela uNkulunkulu esasinikeza ithuba lokuphila kusho ukuthi uNkulunkulu usukethi asiqhubeke sisebenze. Yingakho ngisho Isaiah sifundisile ukuthi makufika ikhathi lapho impilo esiqhumba khona phansi fanele siphinde sisukume sithintithe sibheke phambili. Usho kanjalo uIsaiah ukuthi asithintithe sibheke phambili. So yilokho nje nami yilowo moya engize nawo namhlanje. Ngikufundile ke futhi ukuthi kwesinye isikhathi ke kube nzima ukuyivukela. Kodwa kube khona abantu odinga ukuthi bazokubamba bakubambe ngesandla bakuphakamise bakunikeze nanamazwi akutshelayo ukuthi basakholelwa kuwena nokuthi uma ungasukuma la bazokusekela ukusho ukuthi uma uthi uyasukuma uqinisekile ukuthi bakhona abantu abakunqungile. Ngizoqala ngabo umbuso mhlambe kuzona zonke lezi insuku ngizobe ngikhuluma kuzo ngizolokhu nginikeze update ngoba it's a very broad project lena yabo umbuso. Akuyona into eqala namhlanje, ngiyiqale ngo2014. Kuningi ke okwangenza ukuthi ngiyiqale le company yabo umbuso. Umbono wayo ubanzi kakhulu, ngizokuthi nje janti okunye khona namhlanje. Ngo2014 ngesikhathi ngiyiqala ngayibiza ngokuthi abombuso ngoba ngaleso sikhathi kwakugcwele emakhanda ethu, sasiba ningenyana besaba nethuba lokuthi sifundiswe udokotela uMiles Monroe esifundisa ngombuso, ngamanye amazwi ingqondo zethu ezihlakula ezisiphula lokho kuthiwa inkolo, ireligion, enza ukuthi siqonde kangcono ukuthi yayiyini injongo kaNkulunkulu ngomhlaba, yayiyini injongo kaNkulunkulu nomuntu. Wasifundisa ukuthi lokhu kucabanga ukuthi iBhayibheli lingukuya nje enkonzweni noma ukuya esontweni, abanye bakubiza kanjalo, kuyoba ukuthi mhlawumbe uvuma izono, ngabe kufika lapho kuvunywa izono noma ke kuyadunyiswa kuyathandazwa bese kuphelela lapho. Kodwa uDr. Miles wasifundisa ukuthi kungaphezulu kwalokho. Empeleni imihla ngemihla simelwe silindeleke ukuphila ngokombuso kaNkulunkulu. Yingakho uJesu nabafundi bakhe bafundisa ukukhuleka. Phakathi kokunye bafundise kona, ubafundisa ukuthi abosho bathi bawuze umbuso wakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini, okuyukuthi futhi lo mbuso esikuwo la emhlabeni mawufane nalona wasezulwini. Ukusebenza kwethu imihla ngemihla, ukusebenzisana kwethu, uthando, indlela esikhombisana ngalo uthando nokwesekelana njengoba nikukhombisile kumina, kube ilokho ongathi uma ngabe ucabanga ukuthi ezulwini kuyobanjani, kucace kube isithombe esicace bha ukuthi kuyobanjani ezulwini. Ngayiqala ke le nkampani ngawo 2014. Ngangibe nenhlanhla futhi ukuthi emva kokuthi elinye lamabandla amakhulu la emhlabeni
libone umsebenzi besiwenza lapha yana emsakazweni ukhozi through uhlelo Listen to My Story base befisa ukuthi ngiyofunda kabanzi ngehumanitarian ezweni laseMelika ngiyobona ukuthi benza kanjani abazalwane baleli abandla bafundisa kanjani abantu lokho kuthiwa self reliance kodwa futhi bafundisa kanjani ukuthi osomabhizinisi yiliphi iqhaza bangakwazi ukuthi balibambe ukuthuthukisa umbuso kaNkuluNkulu yephambili nokwenza ngcono impilo yomuntu lokho kwaeda kakhulu ekuthenini noma kulombono wabombuso ukuthi impela abombuso abayukuba inkampani nje kodwa sikuthathe thina ngokwemfundiso zika Dr Miles as a philosophy ngamanye amazwi injula kucabanga ukuthi imihla yonke yokucabanga kwethu uma sicabanga sibheka imigudu noma sicabanga ama principles ayo le kingdom ayesifundise yona kuningi engizokwabelana nani asifundise kona nezinye zezinto eza asiya nazo njengeinselelo engicabanga ukuthi abanye abaningi bayoyikhumbula as I continue to share more about his teachings abanye bayamazi bayangazi ukuthi ngumuntu ofana nethwasa lakhe ngoba sithwase kwimicabango yakhe 2014 ngiqala lenkampani ngayitshela ukuthi uma kufika lapho siyobe sihlanganisa khona iminyaka eyishumi njengoba ngonyaka ozayo sizobe sihlanganisa iminyaka eyishumi ngangifisa ukuthi okungenani kube kunenkampani ezu15 that are fully operational fully functional ngaleso sikhathi ngoba ngangithande noma ngangibuke kakhulu indlela lenkampani ebizwa ngokuthi uBitVest eyenze ngakhona ngangisithande kakhulu ibusiness model yabo as a holding company or as a group of companies so umuzwa wami omkhulu kwakuyiloyo yokuthi lenkampani yothu mihlanganisa iminyaka eyishumi sibe sesilapho nakanyeke nakuba lena yezinkukhu kuyisubsidiary yabombuso investment group which is a group of companies njengoba sengeke ngachaza iyona ke ebeneshwa abanga ukuthi yenziwa ukuthi noma yenziwa indlela yakhula ngayo yabonakala iphakama ngayo yayeseke iba nenselelo ezibonakala zinkulu ke ngangobukhulu bayo nangangokuphakama kwayo sizathu futhi esenza ukuthi kubonakale kuba nezinkinga esiyethatha masihlangabezana nazo zankulu kakhulu ingenxa yokuthi ngangingakuthandanga ukuthi kube inkampani yami ngedwa ngangifise ukuthi kube inkampani yami nabanye abantu ngayo esiyokhomba sithi nanku umlando esiwenzile zonke ezinye inkampani njengoba ngichazile kwakuyoba yezami nefamily yami mhlambe nabangani bami kodwa leyana yabombuso poultry company tension yami kwakuukuthi kube inkampani eyoba nkulu futhi kube inkampani eyoba eyabantu abaningi iqiniso ukuthi nakuba namhlanje bayebathi mangabe bekhuluma ngale company noma besibheka besibuka kube sengazi ukuthi akukho esikwesa kwenza akho nkukhu eke yabakhona akho thambo elike lacatshwa lale nkukhu yabombuso akho qanda elike lachobozwa kwathiwa liphuma eplazini lezinkukhu zabombuso indlela oyayuzwe kokhulunywa ngayo abanye bakubalule bakufanise nebhanoyi njalo kodwa ke ayikho phela into ongayisho kubantu ngoba abantu banelungelo lokuphawula nanoma ngabe yini abathanda ukuthi baphawule ngayo kodwa ke iqiniso liwukuthi ngangifisile ukuthi lenkampani ibe ngeyabantu bangihlulileke bakwethu abantu lihle iqiniso ngababiza mina abantu ngababizela ngabamemela eRoyal Hotel ukuzobanikeza umbono obanzi wale nkampani ukuthi uma nivuma nina sizoyihlanganisa le company ngizoyiregister mina subsidiary bese emva kwalokho siya kubamela bayoseluleka senze lokho okuthiwa iMemorandum of Incorporation eyobe isakhiwo esiyobe sichaza ukuthi uma thina sonke sesingena kuyo lenkampani siyokwenza kanjani lokho ngikwenzileke lokho ukusukela ngonyaka ka2021
kwaba iprocess eqhubekile kwaze kwaba ngonyaka odlule unyaka odlule lapho ke ogcine kuphumelele khona ukuthi leyo memorandum of incorporation ngokuyithumela kwa CIPC lapho okulawulwa khona inkampani igcine ivumelekile ukuthi ingakwazi kuba ileso structure sengikhuluma ngaso structure engikhuluma ngaso ukuthi ufanele ukuthi phela ikhampani uma ngabe izoba nabantu inabantu abaningi kanjalo authorize shares ukuze kube khona ama-shares ozokwazi ukwanikeza labo bantu labo ngoba ngeke nje kuba ukuthi umuntu uyofika ngene nje ekampanini kodwa kungachazeki ukuthi uzokwenzana ekampanini. So isithombe esibazi kwakuyileso sokuthi bayogcina bonke beama-shareholders kule nkampani. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abaye babona ukuthi kwaqolwa abantu abakaze ecabangeni kwabo bahamba baze bayibuza ukuthi yinenye ebesiyenza noma emzameni yethu ekwenza le company ukuthi iphumelele. Qiniso ukuthi uyabona ukuthi ezolimo nemfuyo la eSouth Africa kuyashiwo ukuthi ziyikusasa ngoba ukudla lokhu ubonile ngesikhathi seCovid abantu bekubanga ukudla isimo kunzima kakhulu futhi kubonakala ukuthi ngaleso sikhathi abantu babekubanga ukudla ngoba becabanga ukuthi kuzophela. So ke ngalesi sikhathi thina njengabombuso besitshele ukuthi siyoba bafuya abahlonishwayo eNingizimu Afrika nase-Afrika generally yilokho esasinako ilowo mbono owawukhona sifikelwe lezi inkinga nje sasina lokho enhlizweni zethu namanje ke kimina akuphelile kodwa ke kuyiqiniso ukuthi ngiyobuyela emuva baningi nabantu abangisekelayo njengamanje abangithwalile nabangithwala nangezeluleko bengikhombisa bengifundisa ukuthi yiphi enye indlela esingakwazi ukuthi sikwenze ngayo lokhu ngale kokuthi si-involve abantu ngoba nami gcine sengiba nenkinga ukuthi indlela abantu abangenze ngakhona ngiyabasaba abantu. Qiniso nje ukuthi yebo abantu abangisekelile kulesi sikhathi abaye bakholelwa kakhulu amehlo abo bawaphonse emuva bakhumbula ukuthi kukhona okuhle engeke ngakwenza emphakathini waseNingizimu Afrika noma ngingazange ngihambe ngendlela engangingafisa ukuhamba ngayo emsakazweni ukhoze bese ngiusebenzele iminyaka cisho eyi14 kodwa iqiniso lokuthi eminyakeni yami yokusebenza kulowa msakazo ngasebenza kahle futhi ke ngasebenza ngobuqotho akukho engakwenza ngaphuma ngikwenzile yiyo inkampani yami le engangiyifise ukuthi kube inkampani yabantu egcine ingikhipha kulowa msakazo. Ngizokuchaza ke kodwa nakho kwamanye kolunye lweinsuku kuyona le series engizobe ngikhuluma ngayo uyokwazi futhi ukuthi yini eyangiqhatha nomsakazo noma yini eyangiqhatha no-SABC ngokunikeza ukusuka nokuhlala kuze kuyofika osukwini lapho ngaphuma khona bese ngikutshela nanokuthi ngaphuma kanjani balitreata kanjani udaba lokuphuma kwami kona lo msakazo wethu esiuthandayo kakhulu angeke ngiyeke ukuthanda lo msakazo ngisho namhlanje kimina uyikho konke ngoba ungenze ngaba yilokhu engikona namhlanje noma niyangazi namhlanje noma namhlanje ningikhumbulile ingenxa yokuthi ngasebenza banginikeza ithuba lokuveza ikhono lami banginikeza nethuba lokuthi ngiveze noma ngenze lokho okuyipassion yami ukuguqula impilo yomuntu omnyama. Ngizochaza okuningi ke insukwini ezilandelayo bafowethu namhlanje njengoba ngeke ngachaza ukuthi angifisi ukuba mude. Inkampani yethu yabombuso investment group inama subsidiaries ngizowachaza ngesonto elizayo ukuthi iziphi inkampani esinazo kodwa lena yabombuso poultry company iyona ke inkampani engathi ingiqhathe nabantu yiyo engiqhathe nabantu ngangifise ukuthi kube inkampani abayotha abantu sathola isinkwa sakwazi ukufundisa ingane zethu sakwazi ukwakha imizi yethu akwangenzeka ke kanjalo. Ingakho ke ngithi namanje sisalokhu sibheke ukuthi siyokwazi kanjani ukuyiqhubekisa yona ngoba iqiniso ke ukuthi yona izoqhubeka njengamanje nje a short term plan iwukuthi sakhe ifarm ye broiler enkulu kakhulu enobuchwepheshe
esibsosa kwenye inkampani ezisemelika ngoba siye sabuka kakhulu esikhathi senze research ukuthi ubuchwepheshe bakhona buhle kangakanani kunenkampani engiyibonile ngafunda kuyo elapha yana eBalfour enye insizwa emhlophe inomsebenzi omuhle kakhulu lapha yana eBalfour engiye ngathi mangibuka ngawuthanda kakhulu nathi ke siyafisa ukwakha i-farm i-poultry farm ye-broiler ekuyena sizoqala ngayo nje eyisakhiwe sithi asifane nalesiyana sesikwenzile konke okufanele sikwenze njengokuthi isakhiwo lokho kuthiwa i-structure siyokwakhiwa kanjani ubani basinikezana ne-cost yalapho lobu buchwepheshe esikhuluma ngabo lenkampani yasithumelela nabo ngenhlanhla ikhona inkampani la eSouth Africa ilapha yana kwaZulu Natal okuyiyona abathe ila eSouth Africa ukuze ikwazi ukufaka lobu buchwepheshe bayo kusho ukuthi it's an accredited company ukukwazi ukufaka lobu buchwepheshe bayo as a distributor ekhona la eSouth Africa so ke asihleli kukona konke enisilekelele ngakho siyazi ukuthi kakhulu umsebenzi omkhulu esinawo nesiwuthatha njengokuthi ke umsebenzi wokuqala it's priority number 1 ukuthi angabibikho umuntu esiyothi siqala sibeka lesisakhiwo abesakhala ngokuthi kunemali ayikweletwayo noma azange sikwazi ukudeliver njengesethembiso kubona ngiyabonga kakhulu kinina ukuthi ningithwale kulesi simo ebengidlula kusona abombuso iqiniso lokuthi bayikusasa ngiyanikeza leso siqiniseko sonke elizayo ngizokwambulela okuningi ngalokho ngiyazi ukuthi niyafisa ukuthi ngikhulume ngeexperience yami neskepe nethimba leliyana leskepe angizukhuluma namhlanje ngiyakuzwa Duma kude mfowethu libambeke lelo qiniso yelakho lelo mina ngithe angibanikeze lele ngibanikeza lona namhlanje ngingakuchallenge futhi Duma kude ukuthi leli lakho ulibeke nje eceleni kwaleli lami bese siyahamba ke inyanga ezisithupha nje ulibeke la eceleni kwelami iqiniso sibone ukuthi kubhekwephi naleli lakho iqiniso naleli lami engililethayo namhlanje ngiyazi ukuthi niyafisa ukuthi nginikeze iexperience yami nethimba labeskepe ngicela ukuthi ngiyibambe namhlanje ngizonikeza nje ngizonithi nje janti namhlanje ke ngikhulume ngamaphepha kakhulu angikakaze ngizwe bengiqala nqa ukubona iphepha lithatha udaba olulapha yana kwiskepe ukusuka nokuhlala ngoba uyabona ukuthi uma ngabe ubheka insizwa leyana yakwaHlongwa uJohn Hlongwa welanga newspaper iphepha lika Mafukuzela uyambona ukuthi ube nebrief eclear uyabona iphepha lakhe lokuqala elaphuma ngomhla ka7 indlela akhulume ngayo lapha kuningi ke angashaya ngakhona uzogeja vele mangabe ungazange ukhulume nomuntu okuyena indaba emthinta ngqo uzogeja impela akakazi umama aze ayobhekana nethimba leskepe ngiyafisa ukuthi ngikusho lokho kwamphatha kabe empeleni ukuthi kubhalwe ephepheni ukuthi ngaze ngancengelwa uye umama ngoba umama akakwazanga ukuya lapha akafinyelelanga lapha kuningi ke ngiyokuthatha ngikubeke kodwa nokunye ekubhalile insizwa leyana yakwaHlongwa okungashayi khona qhubekile wabhala lo mlisi iphepha alibhalile engicabanga ukuthi sisanda kulibona nje sonke lingiveza ke noma ngingazi nami ukuthi sifike kanjani isithombe lesiyana engasithathwa khona lapha yana enkundleni sagcina sifikile kuye now uyabona ukuthi njengoba ngisho ukuthi kusho ukuthi waye nebrief ecacile umfowethu lo ngoba ngiyazi ukuthi akulula ukuthi afike lapha ngiqinisekile impela ukuthi emlandweni wakhe nje angeke abalula ukuthi wake wafika lapha yana enkundleni wayithathela yena khona izithombe ngoke ngithi ngelinye ilanga mhla engixoxela ngimbuza ukuthi yini eyamenza ukuthi alibukele kude udaba anentshisekelo engaka yokubhala ngalo
usibhalile lapha isihloko sakhe sathi uyivumile izono zakhe zeyikweletu. Bhala isihloko esisho kanjalo. Angazi ke manje kusuke kuthiwa uvumi izono zakho kusuke kukhulunywa ngani, because la sine business relationship nalabo bantu bonke abakhona. Yes, ngiyavuma ukuthi asaboni ngasolinye nabanye, kodwa akuliguquli iqiniso lokuthi ngesinye isikhathi sasinesivumelwano esithi siya sonke phambili. Uma sekuguquka lokho nganza kwethu ngesikhathi kuguquka akukwenzi kube yizono lokho. Kwakuyinto enhle eyayikade iqhamuka enhlizweni yami emhlophe, futhi ke nganginemicabango nezifiso ezinhle nombono omuhle. Kwakungazange kwaze kwaba izono ngokuunderstanda kwami izono. Ngingaziki ukuthi umfokahlongwa uyiunderstanda kanjani izono benomhleli wakhe, ngoba phela nginesiqiniseko sokuthi umsebenzi onjeyana ngaphambi kokuthi uphume uyayudlule phambi kwamehlo neso lakhe umhleli. Iyabhalwa wayibona ukuthi iyaqhubeka ilokhu ibhalile nje insizwa yakithi. Very interesting ukuthi ngolunye lweinsuku uphinde wakufaka futhi kwipage lakhe loku Facebook, wafaka udaba olufanayo ngosuku lapho ngayizolo senisukumile endlu yakithi, nakhombisa ukuthi kukhona okusha noma ifu elimnyama beniliphebeza ngaleso sikhathi, kodwa wangabhala walanda udaba oludala lwangomsombuluko walikhipha khona lapho. Ngabona ukuthi umsebenzi mkhulu, iproject ibanzi umfokahlongwa anayo. Kulezi insuku ngibone nenye insizwa lapha kuyisolezwe nayo ibhalile futhi ukuthi uNjilo uthe akayingeni indaba yami. Le insizwa ibiphupha ilele, benephupho elibi ebusuku, ukuthi ungakhipha udaba ngesonto olusho kanjalo oluthi uNjilo uthe akayingeni kaSbu Buthelezi, ekubeni kade kunenkonzo ngolwesihlanu eyabikezelwa isonto lonke, kunama poster abalokhu ehamba efakwa nakhona la ku social media, lawo ma poster emveza ubaba uNjile ekhona kubantu abazobe bekhona kuleyo nkonzo, futhi omunye wabantu. Ngoba umuntu mangabe senkingeni bakwethu akukhathala ukuthi wena umbone mubi kangakanani, uma abaseduze kwakhe bebona ukuthi uyawudinga umkhuleko, uyamdinga uNkulunkulu, ngisho ngabe kuthiwa ke usedinga uNkulunkulu to repent, ireality ithi awukwazi ukumvimba ngokuthi angabasaya emkhulekweni noma uvimba abantu abafisa ukuyomkhulekela, because maningi ama reasons angenza ukuthi kufike isikhathi noma isidingo sokuthi akwenziwe umkhuleko kwenzela lowo muntu loyo. Baningi abantu abayikhungile namhlanje, abanye bayiphonsa emabridgini, abanye bayidubula ngenxa yokuthi babengekho abantu ababasondeza eduzane babakhumbuza, kakhulukazi umuntu okholwayo njengami, ukuthi uNkulunkulu njalo washo ukuthi akakaza kulahle. And you need people to remind you ukuthi uNkulunkulu sakhona namanje, ngoba ikhathi ezinzima mangabe seyifika abaningi bayakhohlwa, abaningi bambone sengazi ukuthi uNkulunkulu akasekho. Leyansizwa yayinesikhathi esikahle esiningi sokuthi ingafika ngisho nasenkonzweni izobheka ukuthi lo mcabango enawo ngoNjilo uyiqiniso yini. Ngoba shothi umcabango wakhe isifiso sakhe lesiyana kokufanele ukuthi ize ngolesihlanu enkonzweni eyayisenquthu izobheka ukuthi njengoba umcabango wami ufuna ukungiconvince ukuthi uNjilo akayingeni ekaSbu Buthelezi akekho ngempela yini. And the amazing part ukuthi he actually addressed indaba yephepha, ngoba ukushilo ubaba uNjilo ukuthi bamfonela abephepha wathi akezukwazi ukuphawula, ngeke aphawule ngalolo suku ngalolo daba. Enungaphawuli angikaze ngizwe ukuthi kusuke kusho ukuthi noma meaning yakhona isuke isho ukuthi angine ndaba naloyo muntu. Kodwa ke itone yakhona izwakala ukuthi eyokudiscourage nje umuntu
noma imupho bengafisa ukungisekela kulesi sikhathi ukuthi athi uma ukuthi ushiwe nawo njilo njengoba besho bethi abanye njengoba ibhalile lentathela ukuthi loyo bengamathe nolimi noma ngaziki ukuthi yini amathe nolimi waphela ubaba ubabunjilo ubaba nje is a father figure to a lot of people kimi nabanye abaningi intsha eningi eyahamba iyobuza izeluleko kuyena ngoba ubabunjilo akabajaji abantu akabajaji abantu uyabheka ukuthi ungadinga usekelwa kanjani kuleso simo leso osuke ukusona. So ke ngiyayichitha le yankulumo ngiyichitha ngenyawo zombili izinkulumo nje eyayifuna ukuthi ihlanekezele iqiniso okungimangazayo ukuthi iphepha eliphume ngesonto inkonzo kadingo lesihlanu awu ayikho nje nento esibuya kuwe ukuthi noma ubuza abantu akade bekhona phela nanga uDlamini upostile lapha neveza ukuthi inkonzo ibe khona futhi ke ewuletha umuzwa ukuthi kuhambe kanjani ubungambuza nokumbuza ukuthi ube khona enunjilo athi namazwi kanjilo. Le nto le ibalulekile kakhulu ngoba isuka ikhomba ukuhlakanipha futhi ikhomba nanokuthi laba bantu abasebenzayo bayi-understand imigomo elawula ubuntatheli babo. Kunensizwa engifisa ukuthi ngigcine ngayo nje okwanamhlanje umfoka Mahlobo uThulani Mahlobo bhalile le yansizwa ngomhla ka14 angithandanga ukumphendula ngesikhathi ebhale ngomhla ka14 ngoba bhale kulo ilanga lomhla ka14 wabhala ephawula ngodaba olwaliphume lokuqala nqa lapha ekhupha khona lolu daba umfoka Hlongwa kwasho ukuthi ngathanda ukuphawula kulo ngoba kwakudaba olwaphuma kanye nolweqhawekazi lami usisi wami engimkhonzile kakhulu ngoba phela usisi wethu uLady D siyamthanda kakhulu sifunda okukhulu kuyena and ngangafuni ukuthi le nkulumo iyami umpendulo yami kumfoka Mahlobo igcine isidida kwasengazi ukuthi ngoba phela wenza yena i-comparison phakathi kwami no Lady D into yenza ukuthi ngingathanda ukuphawula ngayo yikho kanye ke lokho ukuthi ngangafuni ukuthi ngiyithathe lenkulumo ngoba bidinga umuntu ibithinta umuntu engimhloniphayo kakhulu futhi ke nangokwesigaba akusona namagalelo akhe uLady D uyayideserve inhlonipho eqhamuka kumuntu ofana nami oku-age yami futhi ke nangokwesikhathi sokufika kwami emsakazweni ngangathanda ukuphawula ngaleso sikhathi. Uphinde wabhala ke futhi uMahlobo njengamanje ngaleso sikhathi into ayisho ayiveza lapha yana kwaba ukuthi kusho ukuthi ngoba phela echaza ukuthi ukusebenza lapha yana emsakazweni uyabona ngokomuzwa wakhe kuyinto eyanele ukuthi ungakwazi ukuphila ngokusebenza emsakazweni. So ke kuyena ukuqala umsebenzi ofana nalona wabombuso uchaza kwasengazi ukuthi umsebenzi kimi noma umphumela wokuthanda izinto eziphezulu uveza kanjalo uThulani Mahlobo lapha useyifanisa le yanto namagundane nenyanga lezi namagundane nenyanga lezi zeyigubhu ukuthi uma into uyibona ukuthi kanti ingakwazi ukukusebenzela kungani ingakusebenzeli wedwa. Hawu there is selfishness phela abanye asifani njengoba usibona emhlabeni and kuyamangalisa ukuthi awubuzanga loyo mbuzo ngesikhathi ezinye inkampani ezinama shareholders amaningi nezakhiwe nje ubukhulu bazo ngenxa ye-contribution yama-shareholders amaningi ukuthi kungani bengazange bathathe lokho njengesifundo leso sishoyo samagundane nezigubhu lezi. Uyabona-ke uyabona umfoka Mahlobo ukucabanga kwakhe kuvele ukuthi kwehlela ngezansi ngiyahlupha uma ucabanga kuye kwehlela ngezansi ngoba kugcina kwenza nokukhumbula futhi nakho kwehlele ngezansi. Uyabona ukuthi izinga lokucabanga liyelathu kwehla ngoba awukwazi ukuqhathanisa izinto ezingadingi ukuthi uyiqhathanise. Ubhalile futhi nakhona manje wathi abantu abasafisa ukungena ebhizinisini lika Buthelezi bangabuyi sebezoba cefezela futhi uma ngabe uButhelezi sebagilile. Awu uyambona ke futhi umfoka Mahlobo uma amehlo akhe ewaphonsa nje phesheya ewaphonsa kwikusasa lale nkampani yabombuso
uyibona nje futhi inkampani eyehlulekile, uyibona kuyinkampani engenalo ikusasa, nalapho futhi iphinde yamgila futhi lento yokucabanga yezinga lokucabanga elivele lathanda ukuthi lehlele ngezansi, ngoba abangabonanga kanjalo abakucabanga kwabo kuye kwaphakama. Bathe mangabe ukucabanga kwabo kuphakama, babheka ukuthi bangangilekelela kanjani kulesi simo, babuka baphonsa amehlo abo ngaphesheya, bebheka ukuthi ikusasa likhona yini kuyona yonke lento engikhuluma ngayo. Ngiyabona ke uma ngabe izinga lokucabanga kwakho liye lathi ukuphakama, likhumbuza nanokuhle futhi esike sakwenza ngaphambilini. Yingakho bakhumbula ukuthi iminyaka ngeminyaka sisebenze ukwenza impilo engcono yomunye umuntu. Bakhumbula base beqhathanisa kwi-analysis yabo, babheka ukuthi bekungenzeka yini kulesi sikhathi ukuthi emva kokuyinikela okungaka umuntu avela azoqhamuke seqola abantu kulesi sikhathi. Kwacaca ukuthi izinga lokucabanga kwabo liye laphakama kakhulu, ukukhumbula kwabo kwaphakama kakhulu. Zaningi izinto abayikhumbulayo, bawaphonsa amehlo emuva lapho esiqhamuka khona, bawaphonsa amehlo phesheya lapho esibheke khona, balibona ikusasa elihle. Ngiyafisa uthulani lo mfoka amahlo ukuthi uJesu engakabuye empilweni yakhe, kwenzeke njengandlela thile ukuthi alicabe ithambo lenkukhu yabombuso. Whether ulithola e-restaurant, noma ulithola emcimbini, noma uyithola i-braai pack kwezinye zezitolo athenga kuzona egrocery yakhe, kodwa ngiyafisa uNkulunkulu akwenze kube possible nje ukuthi ngelinye ilanga athi udla inyama yenkukhu ayithele nje ethambeni, ayithole edla inyama eqhamuka kulo iplazi lethu, kwi-poultry farm yethu yabombuso. Iqiniso ukuthi akekho yomtshela, ingakho ngifisa ukuthi kube uNkulunkulu okwenza kube possible. Futhi kwasengazi ukuthi ngalolo suku ngakhumbula ukuthi konje kwake kwaba nenkampani okwake kwathiwa abombuso poultry company, yena ngokwakhe ayirula out ukuthi ayisayuphinde ibonakala ikhiqiza inkukhu ngokwakhe. Ikusasa ulibona lingekho ngokwakhe, ubona kulokhu kuqhutshekiwe nje kukhalwa isililo lesesikhalwayo namhlanje. Ngiyakufisela foka mahlobo ukuthi ekuphileni nje kwakho, ngoba sazoyifuya lezi nkukhu, and ushilo ngoba izethembiso kaNkulunkulu kungawe inkanyezi ezakhe ithembisa ziwe. Qinisekile ukuthi uzoyibona inkukhu zethu njengoba uke wayibona ngaphambilini. Uma ngabe ukuthi awubanga nenhlanhla yokuyibona, ubabuza abanye abantu abayibonile inkukhu zethu, ababone inkukhu zethu zamaqanda, babone inkukhu zenyama, babona i-equipment yethu sifika nayo endaweni besihambela, siqinisekisa ukuthi leli business li-possible. Injongo yethu ngalezo ikhathi kwakukhuthaza kakhulu abantu abamnyama ukuthi bathi opt for this poultry business in one way or the other. Kwakungaba inoma yiphi indlela umuntu ayengakwazi ukuthi akwenze lokho. Fiso sami ileso mfoka amahlobo. Kinene nonke ingane zakwethu eniye nasisekela nama nathi, ngicela ukunikeza isiqiniseko sokuthi kucaca bha phambili siyalibona ikusasa elihle lale nkampani yethu nazo zonke ezinye inkampani zethu. Kahle kahle nisinikeza amandla nesibindi sokukwazi ukukhuluma ngabombuso kabanzi, ngokubanzi futhi kuzona zonke izinhla abombuso abafisa ukuthi basebenze kuzo, including humanitarian and philanthropy, ngoba inkampani yethu vele iyakhelwe phezu kwesisekelo sokwenza umehluko empilweni yomuntu. Kodwa ke sibonile ukuthi akuwona umsebenzi wethu noma sibizelwe to empower umuntu financially lutho. Sekucacile lokho, sibizelwe nje only to change impilo yomuntu, of a destitute person, umuntu ngempela okuthiwa akathatha intweni, sifike kwakhe njengoba sasenza. Uma engenalo ikhaya simnikeza ikhaya, uma ngabe kuukuthi akanakho ukudla simnikeza ukudla. Inkampani zethu uma kukhala intsha ikhala imisebenzi ingekho, siqashe
intsha kuona wonke lama sectors esizobe siwaqala kulezi inkampani esinazo nesifisa ukuthi kube zinkampani la eNingizimu Afrika esifisa ukuthi siqophe ngazo umlando nathi njengenkampani zabantu abamnyama esibabonile abanye abangaphambi kwethu bekwenza kube successful nabo akuzange kwabalula kwakunzima kwakunekhathi lapho okwakuthi abayeke khona ukuthi abavele baliphonsa ithawula kwaba khona abantu abaqhamukayo abafana nani abayibabamba ngesandla babaphakamisa ingalo zabo babathandazela babathandazisa babakhumbuza ukuthi uNkulunkulu utheni enikwenze kimi bafowethu ngiyazi ukuthi mhlambe wena ungacabanga sengazi ukuthi uye waphonsa nje sivivaneni amazwi akho owabhalile lapha asho likhulu kithini inkondlo amaciko esiwabona ezibhala kulesi simo esikusona asho lukhulu kithini amavesi enisithumelela wona enisikhumbuza nicaphuna eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu utheni kakhulukazi kumuntu mangabe suke esesimene esifana nalezi asho lukhulu kithina so ke siyathanda ukusho namhlanje ukuthi uNkulunkulu makangayeki ukunibusisa futhi ke kungabi namkhawulo ukunibusisa kwakhe nikhule kukho konke nikufisayo kodwa kakhulu kunakho konke ngelinye ilanga niqhatshe ngenkampani yabombuso kungaba ngelinye ilanga ubona itruck yakho ihamba emgwaqweni kungaba ngelinye ilanga ubona iadvert yakhona on television kungaba ngelinye ilanga uzwa iadvert yakhona noma ipromo yakhona emsakazweni noma ubona ibillboard yakhona kodwa uthi mangabe ulibona igama elithi abombuso uvela uyikhombe uthi leya nkampani nginesandla lapha yana nakuba niyayibona nginesandla lapha yana utshele nezizukulwane zakho ngisho ebudaleni bakho bafowethu nodadewethu bomama nobaba ngisho izizukulwane zenu nitshele ukuthi siyayiqhatsha ngale nkampani yavuswa yithi isimo sisibi edeliwe owayekade uyena owayehamba phambi kwayo esedeliwe kodwa samphakamisa ngiyanikeza isiqiniseko indlela icacile siyabona phambili kulobu busuku banamhlanje ngithi nje uThixo benani ngesonto elizayo ngiyanikeza isiqiniseko ngiyoyeka konke okunye angiyuya ndawo kuyobe kucacile nje bha ngiyacabanga ukuthi ngoba ningibona ngimnyamana nje namhlanje ingenxa yokuthi ngilapha engikhona and ukukhanya kwethu akukho right ngoba sivele nje sama ngendlela uhambo lulokhu luqhubeke njalo asikwazi ukulala kulesi sikhathi esikusona ngoba siyafisa ukuthi umsebenzi wethu ukwazi ukuba impumelelo uNkulunkulu abe nani kulolu suku namhlanje niphuphe kahle sohlangana futhi ngesonto elizayo ngo6 o'clock ngolesithathu oluzayo ngiyanthanda kakhulu ingane zakwethu nginithanda ngendlela emangalisayo ngikwazi ukuthi indlela enginithanda ngakhona ngiswele ngisho indlela yokusho ukuthi ngiyanthanda iyodwa nje ngiyonikhombisa ngayo ukuthi ngiyanthanda ukuyenza yonke lento ibe impumelelo futhi esikhathini esifishane kakhulu. May the good Lord richly bless you.